Njengoba namhlanje kuusuku lwezisebenzi emhlabeni, abashayeli bamabhasi abangama-60 benkampani Mkhuze Bus Services eJozini enyakatho yeKwaZulu-Natal abeneme bakhungathekile kulandela ukungaholi ngenyanga edlule. Lokhu kwenzeke nakuba uhulumeni ekhipha isibonelelo sokutakula inkampani ezokhahlanyezwa yi-lockdown. Usuku lokubungaza amagalelo abasebenzi luphenduke umunyu kubasebenzi benkampani yamabhasi eMkhuze abaholelwanga imiholo yabo yangenyanga edlule. Olunye uhlanga ukubona abasiphethe baholile bona, baholelene bodwa. Kodwa thina abantu abamnyama asiholile sonke. Njengoba nginengane nje ezo4 angikwazi ukuthi ngizozondlangane njengoba ngisekhaya zonke sibheke mina abazali bami babheke mina akekho umunye umuntu osebenza ekhaya. Uma sithi siyacela uvela vala ifoni masimfonela angafuni ukwamukela inciko zethu simfone simtshela ukuthi cha sicela imali zethu sicela ukuthi asiholele. Yonke imizamo yokuthola uMkhuze Bus Service iphunzile. Umnyango wezokuthuthukiswa komnotho kwaZulu-Natal uthi usuthole ikhalo engaphezulu kwe3,000 ezimayelana nongaholelwa kwabasebenzi nokuholelwa uhalf wemiholo. Lolu daba ke lolu eMkhuze Bus Service singaqinisekisa ukuthi ke ungqongqoshe uNomsadube Ncube ubese juba ke uCEO we-Trade and Investment kwaZulu-Natal kanye nabasebenzi abasezingeni eliphezulu lapha ka-Department of Employment and Labour ukuthi balicubungele lolu daba ukuze kusizakala abasebenzi abangaba. Khona manjalo uhulumeni ubeke eceleni imali engamabhiliyoni ama200 ukusiza inkampani ezincane nezinkulu ukuze ibhekane nesimo esingesihle sezomnotho esidalwe iCovid-19. Eyindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eMkhuze.